Izibongo zenkosi uBheje okwaKhumalo. uBheje weguma uNomavimbela kaHlalukwana usinqanda abantu njengezinkomo uthu lwempundu yakithi esichabeni oluhlala izikhova insikalende ephansi uzulu namantshali ingamiye kuzulu namantshali angadilika. Umbonile umntakandaba na uBheje izandla wabheja nomlomo ngokuphuza ingazi zamadoda isilo esibomvu kunye nenhliziyo yasa ilanga liphuma endlebeni kanqengelele kayilashisa bakalubolo lwenja umuntu ngohlanganisa bakwaKhumalo nezizwe zonke bathi khona inqaba yenengome uNonjonjo kaNondomela uphihlelika angene kwaMdlezane uMdlezane amshaye ngesampasa uMaswazini yavusa ngokuvusa umuntu esefile inqelizwe ngomoya ukuthi kuyadliwa kwangena etsheni impumputhu kuzala abanamehlo umpepha zamadala amarimba ngokulungonza la kuvela khona umfene bayibanga umkhumeni benomdleyana ubhacabhaca inkomo enye igijima kwekamavimbela ibinda ku